all right? All right. So let's quickly pay the bills and ngokuthi ngenze njalo ngizokwazisa nje ngezinto ezibalekile ezenzakalayo emhlabeni ukuthi uhlezi uzazi ngaso sonke isikhathi. Sithi ke uDr. Ngobese nangu ukhona ungilethele konke okuhle okudingayo. Yes. All right. Siyakwamukela onto the show. Dokotela Ngobese Mqungeba imake ungakasho lutho. With Jacinta Ngobese on the cruise. Cruise on Vuma. Sakwamukela sesingenisa mnandi kanjani nje. Ajekade abantu bangobese dala babaleka. Yazi nje uyazi uzosumsini. Siyavuka isikhwele wabanye kodwa ke sizothini. Abanye uhamba nabakujikela endleleni ukuthi ebhazi bakhuluma nabayithandayo. Bathi ngifuna ukubingelela kubalaleli. Sibonga uNkulunkulu ukuvuka nokuthi siyaphila namhlanje kukhona abafethu abangaphilanga. Hayi ngoba bebethanda. Isimo sokuthi kufika isikhathi. Siyabonga. Umnandi mawusho lawo mazwi bhuti because atshengisa ukubonga impilo and ave kubalekile ukubonga ngaso sonke isikhathi. So namhlanje ke bese ngishilo ukubalalela ukuthi sikhuluma ngokuthwala ngeinyoka kuyini kahle and kwenzeka kanjani. Bese ngishilo vele ukuthi into ebalekile ngalesihloko ukuthi sithola ulwazi olubalekile. Mhlabe kafushane mfana ngiqinisekise ukuthi kuzofanele ngichaze kubantu abazothanda nabantu angabathanda. Kulesikhathi esincane engikuso njengamanje angikuqinisekisa ukuthi ukuthwala into ekhona. Ake ngikhuluma isiZulu esithi ukuthwala akusiyona into enhle uma sifike esigabeni sezinto ngendlela okwenzeka ngayo uma uphilwe ekhaya osukukhula kulo ngokwesintu osukukhula kulo nomndeni wakho osukukhula kulo futhi nangamadlozi nangabantu abadala abangasekho abalalayo. Ngoba ukuthwala kahle uma sikhuluma ngomuntu osuke ephila suke sikhuluma ngokuthi uma usuka la uphuma manje uya eMozambique or eZimbabwe eindaweni lezi esithi uzofika khona ma uthi ngizofuna into yokuceba ezokunikeza imali sekukudala ngihlupheka ngengathi kubantu ngelanga ngiyamesaba umuntu othi mayifika kumuntu omelapha athi ngokuhlupheka kwami sengifuna noma yini inoma yini ilento kuzothi uma uyithola bese ifika emzini noma ekhaya ibulala abantu. Ukuthola masikhuluma iqiniso lo muntu osuke umuntu enozwelo umuntu osuke engeke akuvumele kahle ngoba akwenzeki uma ufika enyangeni ufuna ukuthwala although uzonikezwa inyoka ngabe ungumfundisi ngabe umuntu okhule ekhaya ngoba sikhuluma iqiniso lithi ukuthwala ubone abanye abantu bephethe abantu behamba nabo ingoba kusuke kunento esithi ithile ngabe inyonke ifaka leso ziba kodwa abanye bayakwazi ukuthi umuntu mangabe ethwala thale ngomndeni wakhe kube ukuthi ngalesi sikhathi lento isikhona omunye akasajabuli engasajabuli njengesikhathi uthwele ngenyoka isidala ukuthi la ekhaya usekufa umndeni wazo waphela and kunezinto engifuna ukutshela zona ezilimala lakho kumuntu osuke ethwele. Ungajabula bele imoto zokube nemali kodwa usungajabulanga ngoba uma kuzofika ukuthi niba u20 ekhaya kuzofika ingane zakho kufa umkakho kufe abafweni nodadewenu obviously awusajabulanga ngoba awazi ukuthi uma kufika isigaba esithi abasekho abantu abazofa ubani ukufuna bulawa. Ukuthwala kuyinto eningi ehlukene uyenzeka ukuthi umuntu athwale ngokuthi akathola inyoka noma athole leyo nkosazana ukuthwala nalokho omunye uyathwala ngokuthi athole otokolotshe imkhovu lento izophila la ekhaya uhle umama ayophakela lento uma la ekhaya kunabantwana abakhula befundisa ukuthi njalo ntambama kufanele niyophakela izinto lezo kuthole ngazo la ekhaya. Uyazi ukuthi ingane mayikhula iyaconfuse kumqondo waleyo ngane kahle awuphili ugcina unormal kade umuntu ephila ngoba into ayohlangana nayo ngesikhathi eyongena lapha endlini uyongena entweni engekho right for ukuthi angahlangana njengengane ngaphandle komuntu ofundiswe ngayo ngoba egcina fanele idle. Uma sikhuluma ngenyoka iyakwazi ukuthi umuntu uma ngabe ethwele ngayo ethi mayifike endlini omnye akasena ngibosikazi sebephela abantu namanje sekufika isigaba esithi akawuphuza utshwala aye jointini aye kulabantu abathanda imali bakhona aba desperate ngemali kuze kube ukuthi uma usejointini uphuza or utholwa abantu emgwaqweni ngengadelanga khona izinto ofanele siyigeze egcina ihlupha umuntu ongazi ngesikhathi esebenzisa umzimba ukuthengisa akukho wrong ngoba umuntu usuke sebenza kodwa uyazela ukuthi uma uthola umuntu othwele ezokuthatha lana akunikeze noma ngabe uzokunikeza 10,000
uma ethatha 10 minutes ehamba nawe inyoka izothi befika uthola umntakalanga nawe endlini ulele kwelinye ikamero lapha endlini ulele khona wena kuzofika into ifike kube sengathi la nawe kanti yile nyoka yalomuntu sikhathi ekhokhe 10,000 but impilo yakho isuke iphela kuba umuntu. Okay, but angibuyele emuva mhlawumbe ngingenzela ukubuza khona abantu abangakholelwa ilutho yabo abacabanga ukuthi lezi zinto azikho. Siyazi ukuthi vele into noma ungakholelwa kuyona noma ukholelwa kuyona kuya ngokuthi khona yini noma yikho. Abanye bawufakaza ukuthi impela ngaye ngayibona inyoka ukuthi isebenza kanjani mhlawumbe lento yokuthi ngithwele yenzani le mina ngifisa ukwazi yenzani inyoka sesengithweleke ngayo inyoka kwenzakalani mhlawumbe ukuthi ngicacise ngenyoka ngoba inyoka into eyaziwayo ukuthi ngisho eBhayibhelini kwakuthiwa iyona iyoshaya isithende sakho wena ushaya ikhanda lakho kusho ukuthi into engahlangana nomuntu. Uma sikhuluma ngokuthwala sikhuluma ngento oyilandayo ngabe imfene uthwele noma ngabe uyathakatha ngoba lento elandini lesehlathini engahlala umuntu engafuya njengenje. Uma ngabe kuyinyoka into esuke izohlala esibeni noma ibe khona lapha ekhaya ngoba vele wena usuke lento ikusiza ngokuthi ingenisele imali. Kodwa siqinisekise sisi ukuthi uma umuntu ethwele usuke engasasebenzisa idlozi ngoba akasathembeli kubantu abadala uthembele kulento asuke yena ayitholile. And kufanele enze sure ukuthi uma kuthiwa uyahlaba njalo ngonyaka uyahlaba ngonyaka uma kuthiwa phakathi konyaka uyahlaba ngoba ubona abanye abantu bengaphele emathuneni asekhaya emndeni baze baqabana nomndeni. Umuntu uthola ukuthi njalo sekufanele athathe inyonga abulala inkomo yokuchela amathuna ngoba lo muntu uthema inika isithwalo kwathiwa uyoyethuneni kama wakho emkababa wakho. Lokho kungekho right ngoba idlozi elethu sonke masingaba kwangobeza. Uma mina sengilanda into ezofuna ukuthi ingiphilise mina ngokuthi ngibe ngcono bese kuba ukuthi abanye abafowethu bazophila kanjani. And lokho ngifuna ukuqinisekisa ngiyazi ukuthi ukhona ukuthi uyikhuluma abantu beyizwa right noma ngaba nemali yonke ngeke aza kujobula ngoba lento ijabulisa ngesikhathi usayibona imali ifika kodwa isikhathi siyibulala sungasajabuli ngoba ususewazi ukuthi sekuzofubani. Omunye umuntu namhlanje unenkinga yokuthi lento mayifika ilala naye kusukumayelele indoda iphinde ilaye nomkakhe akasaphila impilo right. Omunye usubayela ngosaba ukuthi kwazi uyahlukumezeka isizathu yilento ayilanda. Omunye isize yagcina kwathi ngokuthi ayisayithona into eyifunakho yamshintsha isimo sakhe asaphila right. Alright, I hope yaluza udaba ngiyazi ukuthi abanye beni banembuzo kunezinto eziningi exakayo noma eziqhamukayo njengoba uDr. Ngobe sekhuluma nje mangabe khona umbuzo ofisa ukuthi akudlulisele wona noma ngabe ufuna ngokwakho ukuthi ushare okuyi experience yakho ngalolu daba ungasithinta ku 0659337172 0659337172 sizobe ke sesithatha ke imibuzo nama comments akho masibuye. Hey kunzima we isabanje inyoka le mali. Ngasho, ngithafane ngiphakele nje.